Nina bendlovena amandla nazi indaba ze1KZN TV zifunde uphilano kaCebekhulu. Sanibonani. Nazo ke zona esithi izo ezihamba phambili namuhla. Kubhungwe ngolamanzi othukela. Kanti seyinzuka eyike isiteleka saseRenkonyeni. Umasipala wesifunda sasothukela ubhunge kabanzi ngeingqinamba ababhekana nazo kanye nalokho abangakwenza ukulwa ke nenkinga yokweswela amanzi. Lo mcimbi ububanjwe lehholo ledolobha eMnambithi kanti ubuhanjelwe ungqongqoshe omnyango wezokubusa kubambisana neindaba zomdabu kanye nosekela ngqongqoshe omnyango wezokuthutha. Kulindile kube kutshalwa imali engango-322 million wamarandi odabeni lwamanzi ngaphansi komasipala wesifunda uthukela. Lokho kuvezwe ungqongqoshe womnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu uThulasizwe Buthelezi emhlanganweni wodaba lwamanzi kulesi sifunda. Kule insuku ezimbili kuphume amasu acacile kwaphuma nexazululo ezibambekayo ekuthenini kusukela manje kuyaphambili ikuphi okuzokwenzeka okuzosiza imphakathi ikakhulukazi ekhungatheke kakhulu eindaweni zamakhosi ngendaba yamanzi othukela. Singaqinisekisa ukuthi umnyango wezamanzi kuzwelonke nomnyango wakwaKhokta bazofaka imali engango-322 million kule district yasothukela ekubhekeleleni kakhulu indaba yamapayipi yamanzi nokubheka lokho kuthiwa ama-spring protection imithombo lapha amanzi ephuma khona. Kanti iphini likangqongqoshe womnyango wezokuthutha kuzwelonke uMkhuleko Hlengu uveza ukuthi kufanele bejeziswe laba abamelene nengqalasizinda kahulumeni. Ukufika kusiphazamiseke bese kuba ke ubugebengu ke nobudedengu kwabantu abafuna ukuthi baphazamise ingqalasizinda nezinsiza kusebenza zofaka kwamanzi. Umbike siwuthola ekseni ngenhlekelele yesikhathi eside belo ikhona eindaweni zakoSahlumbe njalo njalo. Kuyatholakala ukuthi amanzi bengaphumi nje noma ingqalasizinda beyininkinga ngenxa yokuthi kwabakhona ukuganga okusezingeni eliphezulu. Ngakho ke ngesingathi ingqalasizinda kahulumeni esuke ifayile isiza abantu uma limazo suke sokufana nokuthi uwisa phansi umbuso nokuthikameza amalungelo abantu bakithi nje umthetho sisekelo lawula. Ngakho ke namhlanje simelene ukuthi udaba lelo lidinga ukuthi sidlulisele kwi-JCPS cluster okuzofaka phakathi amaphoyisa kanye nama-Hawks njalo njalo ukuphenya mayelana nodaba lobugebengu oluqondene ingqalasizinda ngoba asikwazi ukuhlukanisa ukuphazanyiswa kwempahla kahulumeni nabantu abasuke befuna ukuthi babe sebezuza inkece ngendlela engalungile ngoba kubasebenzela ukuthi ingqalasizinda isebenze. Khona manjalo usekela meya womasipala wesifunda uthukela unxenxa umphakathi ukuba uyiphathise kwezikhali zamantungu ingqalasizinda yamanzi. Kepha futhi ke siyafisa ukucela kubantu bakithi balapha uthukela ukuthi abasilekelele ukuthi le mali engaka esithenjisiwe namhlanje esekubhejwe ngayo ukuthi izosilekelela lapha uthukela umnyango wakhoKhokta singathi mabese kulungisiwe ingqalasizinda kube yibona futhi abayigcizelela phansi. So sizocela futhi ukuthi ke nabo umbutho wamaphoyisa besilekelele ukuthi igilamkhuba zibekwe endaweni yazo ukuze kungagcini sekulimala abantu bakithi ngenxa ukuthi abantu ebayizigilamkhuba nqumuthi bengawathola amanzi. Kube kuthobeka dladla ezindabeni ze1KZN TV ngisemnambithi. Kubeka ngesingeke isheshe kukufinyelela emaphethelweni ingxoxo eziqhubekayo phakathi kwezisebenzi kamasipala eRenkonyeni kanye ke nomqashi njengoba kusaqhubeka ke isiteleka. Lesi siteleka selokhu saqala nyaka enye ngenyanga kaMfumfu kanti ungqongqoshe ozokubusa kubambisana neindaba zomdabu KwaZulu-Natal umfundisi uThulasizwe Buthelezi ngesikhathi ke ehambele ke lo masipala wafika washiya umyalelo ukuthi iziphathimandla zikamasipala ake izama ukuxazulula udaba lwalesi siteleka nokuze kube manje asikakaxazululeki. Azikafinyelele emaphethelweni namanje izingxoxo eziqhubekayo phakathi kwamqashi nezisebenzi zikamasipala eRenkonyeni. Kuzokhumbuleka ukuthi lesiteleka esiqhubekayo saqala ngenyanga kaOkthoba nyakenye. Emavikini edlule ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu uThulasizwe Buthelezi wahambela lo masipala ukuyohlangana nezisebenzi amalungu omphakathi kanjalo neziphathimandla zalo masipala. Wakhipha umyalelo ukuthi bahlale phansi baxoxisane nokuze kube manje izingxoxo azikaphothulwa. Kanti phakathi kwezinye zezinto izisebenzi ezikhala ngazo ukukhokhelwa imali yabo yezinyanga eziyisithupha njengoba bethi umasipala wabeka kwisigaba sika grade 5. Unobhala weSamu kwisifunda ugu uthi izingxoxo ziyaqhubeka. Umqashi eyibeka ioffer yakhe etafuleni
nathi njengabasebenzi sayibeke yethi offer saphuma nento ethi ngoba isidini lamqashi ngoba nabo bayakhona la abamandate khona as per i-council so bekuyimandate bebenayo but bayayizi offer ngenxa yokuthi nje basesikuma negotiations besivumelene ukuthi fanele kube khona la sihlangabezana khona so ke nathi sibekile yethi offer kwaba ukuthi siyacela ukuthi bayoyibuka leyo offer one i-offer ethi bathu kunyakaza ku3 months abebebeka etafuleni. Uveza ukuthi phakathi kwezingxoxo eziqhubekayo kubalwa nodaba lokumiswa kwezisebenzi ezamiswa zisolwa ngokuba amaphekula kulesiteleka. Imande sebesinikiwe abasebenzi noma esinayo ithi ama suspensions ayenziwe to abasebenzi nawo asuspendwe while sisasezingxoxweni. Lokho okungachaza ukuthi uma kukhona into eyenzakalayo noma kunezinye izinto ezitholakalayo ukuthi mina ngiyenzile ayenzeka ngayenza noma kunobufakazi balokho so umuntu bese ngatholi discipline but lokhu okubakuvezile eincwadini zabo ikona okusenza sithi thina abe suspend ngoba lokho kuzokwenza isimo sethu seyingxoxo zingahambi kahle. Ube seveza ukuthi bamiselwani labasebenzi abahlanu. Khumbula kahle hle ukuthi okuvelile ukuthi ibona ama instigators alo mbidlango wokuthi sicela ilungelo lethu lifezekiswe umqashi. Ngokhabula kweziko lezindaba lithola ukuthi ezinye zezisebenzi aziholanga imali ephelele babanjelwa imali kuthi izinsuku zabo zokusebenza ziyashoda. Kulindele kungqongqoshe wakaCocta abuye kulomasipala ukuzobheka isimo mhla zingama31 kwephezulu. Lo mbiko benuwethule lo Zamando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngisesayidi. Beyiphume ngomningi bazo kuyinkumbi zabantu ezivele indaweni ezahlukene zesifundazwe kumcimbi wamasiko ahlukene obizwa ngeRatha Yatra Festival of Chariots okubanjelwe ke ngasemhlathuze Civic Center eRichards Bay enyakatho nesifundazwe. Lo mcimbi ubuhanjelwe nawo somlomo eshamthetho saKwaZulu Natal uNontembeko Boys. Ube impumelelo kumcimbi Ratha Yatra Festival of Chariots obubanjelwe ngasemhlathuze Civic Center nokumcimbi kwamasiko onokubumbana komphakathi kwezinqola ama-chariots lapho abantu bamasiko ehlukene behlangana bedonsa inqola ngomoya wokuzinikela kuNkulunkulu. Le nqola ke bazungeze nayo idolobha laseRichards Bay baze bayophetha kwemhlathuze Civic Center nokuyila umcimbi omkhulu buqhubeka khona. Abahleli balomcimbi bachanza kabanzi ke ngawo lo mcimbi. This point that our spiritual teacher was taking to the West was teaching that we are not the body, we're not black, we're not white, we're not Indian, but we are all spirit souls, we are spiritually equal. So this festival that we're having is a festival of a feeling. It's called the Feeling Festival, where we feel love for God. And when you love God, then you don't discriminate anymore. We don't discriminate. We love everybody as a servant of God. And everybody is a servant of God. It's not, we don't identify with the garment. This is the garment. The body is the garment. And the garment we should not identify with. Like you got a white garment, I'm not calling you Mrs. White. You got a black garment, I'm not calling you Mrs. Black, Mr. Black. So we are all spiritually equal. Umcimbi ongokuqala ke kuba ubanjelwe kuleli dolobha laseRichards Bay njengoba ke uzungeza izindaba ezahlukene zezwe ezihambele ezivela kwamanye amazwe afana noNew Zealand namanye nazo ke beziyingxenye yabethambele bezikhona. When we're doing it in other parts of the country and like we have programs in Soweto, we have the same program in Soweto we had just last year, and then we'd say it was predominantly African. So yeah, it was just predominantly Indian, and many of them have come from different parts of the country here today for the festival, because it is the first time we're doing it here, and the people are not aware of this. Like last week, we were in the shopping malls, and we were dancing with the African people. African people are known for their dancing. They can dance all day. So we're just dancing with them. It was such an experience.
So they were also feeling that love for God. So yeah, I would agree it's dominated by Indian people because they just came from far and wide. Otherwise, we would have had a smaller crowd here today. Lo mcimbi ke ubuhlonishwe nalowo ngusomlomo esishamthetho saKwaZulu-Natal uNontembeko Boyce uthi ke lo mcimbi utshengisa ukuthi ke lelizwe ngempela libumbene li-Rainbow Nation. Uma bethi bagubha 50 years of the cultural celebration ye diversity iyasifaka thina njengeKwaZulu-Natal Provincial Legislature ngoba isinikeza ithuba lokuzokhuluma with stakeholders but also isihlanganisa nokuthi iprovince yaKwaZulu-Natal yakhiwe yilento esibiza ngokuthi eSouth Africa yi-rainbow. True Rainbow Nation is a reflection of what is our population KwaZulu-Natal. Uma sihlangana ke ngokuhlukahlukana kodwa sizazi ukuthi siwobani sihlonipha imvelo yethu kuba khona ukuthi sibe sesiyabumbana ekwakheni isizwe nokuya phambili. Sizele lokho ke thina ukuzothi siyahalalisa yona yonke imizamo yokuthi sibumbane nokuthi sizihloniphe. Futhi okunye esifisa ukukusho ukuthi uma uPresident Mandela wayethi kukhona iRainbow Nation wayengasho ukuthi izozihlalela ngokuexista ngokuhlukana kodwa wayefisa ukuthi sikwazi ukuhlangana. Sizothi ke namhlanje KwaZulu-Natal iKwaZulu-Natal eyakhiwa yithina sonke. Ungabe usuka eMelville, ungabe usuka eMabhek, ungabe usuka ePhoenix, ungaba usuka eRacehope, ungabe usuka eNorthdale, ungaba usuka eBaqolusi, ungabe usuka kwaNongoma kodwa sisonke sihlangene sihlanganiswa izintaba zethu zokhahlamba sihlanganiswa yibona bonke abantu abakhona. Umculo nomdanso izidlo konke ke bekuyingxenye lomcimbi ukuze abantu bejabule bedanse ndawonye bezizwe ke bebumbene. Lesike izindaba zo1 KZN TV ngingusamkeliswe Nqulunga ngise-Richards Bay. Ake sithi ishelele idolene nebeselo sophinde sibuye futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV. Nazo ke izona ezihamba phambili namuhla. Kubhungwe ngolamanzi othukela. Kanti seyinzuka eyike isiteleka saseRenkonyeni. Umasipala waseNyukhasela enhlanele kaMthaniya uhlele umcimbi okromelisa abafundi abenze kahle kumphumela kamatikuletsheni wangonyaka wedlule u2024. Imeyalo umasipala uXolani Dube uthi lokuba kwenza ngenhloso yokukhuthaza nalabo kabeza ngemuva ukuthi babe nogqozi lokuthi nabo basebenze ngamandla nokuyikhandla. Umasipala waseNyukhasela usingathe kumcimbi ukromelisa abafundi abenze kahle kwimphumela yabo amatikuletsheni unyaka wedlule u2024. Labafundi abanye babo bahambe phambili ke njengoba ke bethole o-distinction abayishagalolunye umuntu eyedwa baphuma ke endaweni yesithathu kuma-nationals kanye ke bahamba phambili nasesifundazweni. Labafundi bathi ukufunda ngokuzikhandla kanye nokuzimisela yikhona ke kubenze babala abakhona njengamanje bakhohlwa izinto zobumnandi nabangani nakho kubalekelela ukuthi ke bathole imphumela emihle. Beka imfundo yami phambili bengihlezi ngenza sure ukuthi every day ngiconsulta incwadi zami ngaso sonke isikhathi angilali ngingabhekanga incwadi and isituation engiphila kuyo ekhaya ibingiphoqa ukuthi ngihlezi ngikhumbule ipurpose yami ukuthi ngifunde kanzima. Bepase fanele beke izinto eziningi izinto abayithandayo izinto ezibajabulisayo njengabangani abangekho right njengobumnandi befocuse kakhulu esikoleni bethemba uthisha babo bephinde besebenzise ama resources sinikwa asothiwa kuGoogle njengama past papers ukuze bepractice ukuze bazojwaya ukuthi ama questions abuzwa kanjani ngaleyo ndlela ama exam azobalula nje bazokhona ukobtain ama distinctions njengoba nami ngenzile. Kulo mcimbi ke imeya lomasipala ibongelela abantwana ngokwenza kahle kwabo njengoba ke igcizelela ukuthi ke labantwana ibona ke abayikusasa lesizwe. I offer my heartfelt gratitude. Congratulations on the outstanding achievement. Our perseverance, determination in the face of adversity are a testament to your strength and resilience. You have proven that despite the challenges you faced, you are capable of achieving the greatness. I would like to extend a special mention to our top achievers, in particular Wanokuhle Mhlungu from Pelibali Full Service High School, who achieved distinctions in all subjects and received
awards at the provincial level for being the top learner in full service schools in KZN, top learner in Control 4 schools, top learner at Amajuba District, and number 3 learner in KZN. Remember, they are not just leaders of tomorrow, they are leaders of today. Your success proves that you have capability to shape the future and build the brighter world for generations to come. uDube uthi njengoba sabeka isikhungweni zemfundo ephakeme abalisebenzisa ngendlela ithuba balitholayo ukuthi ke bashintshe izimpilo zabo nezimo zasemakhaya abasuka kuona bengakhohlwa nayimkhuleko yabazali. As you are embarking on this new chapter, remember the prayers of your parents. Remember the prayers of your parents. You do have an opportunity to change the situation in Shimakaya and I think you are ready in there, which you plan to have to your destination or the destination that you desire. Since the opportunities that lie ahead, the path to success is never straight. But with determination, hard work, and focus, we can overcome anything. Izikhulu ezahlukene kubalakeke nomhlalo wentsha we-IFP esifundazweni uSenzo Zondo ubenge umunyeke wezikhulume besiqavile osukwini naye ke obehambele lo mcimbi. Lesike izindaba ze1KZN TV ngengosamukiswe Nqulunga ngeseNewcastle. Umasipala wasendumeni enhla nekamthaniya uhlanganyeleke nenhlangano yabakhokhi bentela endumeni Residents Association ngenhloso yokuhlola izindawo ezingaphansi kwalo masipala kanye nokuzoxoxisana ngeenkinga ababhekana nazo njengabakhokhi bentela. Imeya lo masipala uMcebo Mkhize uthi kuningi abakubonile nabafisa ukuthi bakulungise njengoba bezoba nohlelo lwentuthuko edidiyelwe. Imeya yomasipala endumeni uMcebo Mkhize uthi bamenywe inhlangano endumeni Residents Association ukuze bexoxisane ngodaba nangezinkinga ababhekene nazo. Sithola isimemo ke from Endumeni Residents Association whereby bacele uMayor together with the accounting officer uMr Ndombela. The invitation ibe straight nje ukuthi bacele uMayor kanjalo no municipal manager MM. Well ke basithathile ke basitshengisa, actually it was a road show throughout amaward ahlukahlukene besitshengisa amanye ama-issues ababhekana nawo eziyoba beyabakhokhi intela bala endumeni ama-ratepayers. Well ke kuningi ke sikubonile okunye kwakho besingakwazi, sijabulele nje ukubona indawo besingajwayele ukuyibona nezimo ababhekana nazo nathi ezesithini. Uqhube ngokuthi baphinde bathola nezindawo ezizihlanganisa nezidakamizwa. Opposite uShoprite whereby sibone samangala nathi ukuthi kanti kunezinto eje whereby kunabantu aba involved kuma drugs abahlala kwenye ama site abandoned. So sikwazile ukuthi sibone lesasimo sabona futhi ukuthi sizokwenza njani going forward. Sibe sedlulela ke futhi ke na kwinesari of which ingaphansi yalekelelwa public works, but now it's abandoned, it's a white elephant now. Sikwazile nakhona ukuthi sizobona senze njani soxhumana no public works sibona ukuthi senze njani sadlulela futhi nase Forestdale whereby sibona multi-purpose center. Kanti omunye wale nhlangano uthi bakujabulela ukusondela kaMeya ukuze bekwazi ukuzwakalisa izikhalo zabo. So today we took him to a vacant stand opposite the old age home in Dundee. And it was shocking what we found there. Dacha trees, people staying there illegally, no toilet facilities, etc. So it's a mess that will be cleared up. And from there we went to the Dundee airstrip, which is also in a bad condition. And the fence needs to be jacked up. We've got to sort out the tarmac and a few things like that. But I'm very positive that we're going to go ahead and we're going to sort this out with the help of the mayor and the municipal manager. Hi, ngiyabonga. Sibenzile kahle namhlanje mayor ngiyabonga. Siyathokoza baba ngiyabonga. Kanti imeya ibe isiqhuquzela ukubambisana phakathi kwezinhlangano kanye nomasipala. Bona bajabulile mabebona while sehla senyuke edolobheni babona ama teams ethu njengendumeni elekelela ama street lights kanjalo futhi nalabo abafixa ama potholes bakujabulelile ke lokho
nje nokubambisana nje umasipala siyaqhuquzela ukubambisana kwama civic organization with umasipala so as to strengthen the social cohesion. So ngicabanga ukuthi kuningi esikuzusile namhlanje and we are going to work according to lokho esikubonile. Siyabonga kakhulu. Kube kuthobeka Dladla ezindabeni ze1KZN TV ngisendumeni. Ake siyidolene nebesilo sophinde sibuye futhi nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kuyindaba zethu ze1KZN TV. Nazo ke zona ezihamba phambili namuhla. Kubhungwe ngolamanzi othukela. Kanti seyinzuke ike isiteleka saseRenkonyeni. Ake sibheke engosini yezomnotho. Izimakethe zivalwe iranda kuleli u-18.33 kuyidola laseMelika libe ngu-22.73 kupondo yaseBrithani kanti bele ngu-19.24 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona ibe ngu-$2,774.20 a-ounce kuthi intengo yoyilo ongahluziwe yona ibe ngu-$78.29 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Sekudaleka inkinga engakazi ibonakala emlandweni wePSL kuba sotakwini kweqembu lebhola laKwaZulu Natal iRoyal AM olubangwa ukweleta umqoqintela phecelezi uSARS izumbulo ezibalela ku-40 million wamarandi. Lokhu kulandela ukuvela kweindaba zokuthi ikomiti lePSL lithatha isinqumo sokumisa yonke imidlalo yaleli qembu. Leli qembu kumele lidlale umdlalo weBetway Premiership negamagebhulu Orlando Pirates eHarry Gwala Stadium eMgungundlovu ngolwesine ledlule bese ke libhekana neMilford FC koweNedbank Cup ngomsombuluko. iPSL isiyimise yonke lemidlalo ngenxa nje inkinga leli qembu elinazo nomkhokhintela uSARS. Ake sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Nina bakaqamba lankomo zilahlekile zodliwa umdlebe kwasoshangana kwamzimba umntwana nethimba nje lonke le indaba sithi khumu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.